gogo kunjalo Makhehla, kunjalo bantu bakithi, kunjalo sizwe sakithi. Ukubonisana nje lapha nalapha athathe othathayo ngoba le ndaba inkinga kakhulu. Abantu bayafona left and right, abantu bayacela ukuthi sikhulume ngale ndaba. Ngihlezi ngisho mina ngithi akekho umuntu odalelene nomunye umuntu. Ayikho leyo nto leyo. Ngisho umfowenu kuyenzeka nigcine ningasazwani, nizalwa sisu sinye kodwa nigcine ningasazwani. Ngakho ke kunjalo ke nala othandweni bantu bakithi. Uma wena ufuna ukuthi wakhe umuzi noma ufuna ukuganwa noma ufuna ukuthi wethathwe, umuntu wakho uyamthanda, awufuna kuphunyuka, phela sondela akuyena wakho loyo. Njengoba uthi wakho ingoba kumanje nisaconnectana noma kumanje kusahambisana, awukusondele kugaywe. Agaye lo muntu abethelwe aqiniswe ngoba uyazi ukuthi lo muntu uzohlala 10 years or more than 10 years. Wena ngale nkathi ehleli lo 10 years uzuyitshela ukuthi wena hayi sesinya 25 years sesineyingane, lo muntu ngeke ahambe. Cha, uyakuplanela uzohamba mase kufike lezi insizwa ezigquma iphalaze, lezi insizwa lezi ezikwazi ukukhwiva umuntu mazimbone ecwebezela. Uyabona njengoba umvumela nje ahamba ayosebenza la yosebenza khona, ubonana nabantu abahlukene. Into okufanele uyenze wena, sondele empandeni, ayishi impande. Uyabona manje sengithi mina noma ngabe awukamkhokheli kodwa impande ayisho. Noma ngabe uyambona ukuthi usasemncane kodwa unephupho naye ayisho impande. Nizothi mina ayikho lento ukuthi indoda indoda yakhala ithi shiwe umuntu wayo wesifazane. Cha, awuyona indoda kahle wena. Uzumlobole nje uthi ulobolani wena kahle. Ulobolani. Awumlobole umuntu ungakayishisi le. Ayishi impande kwaZulu. Mina ngithi impande ayishwe kwaZulu. Imizi kakudala yayakhiwa, imizi yayakhiwa, ibe nesizinda, ibe nesizotha imizi. Ngithi mina bakwethu ungaza kuphunyuke ayishe impande. Kulonyaka ayishe impande. Impande kayishe. Yebo uyamthanda ayishe impande. Nawe uyakuthanda ayishe impande. Okay, lalela. Phela ungamtshela ukuthi ayishisa impande. Ungaceli ukuthi ayishisa impande, kodwa impande ayishi. Ivale impande.